Ubashana, ubashana, kushubile kushubile ubashana. Silokhu siqhuma njalo isibhamu ubashana kokleva abahlukumeza umphakathi ubashana. Oh ubashana ba rape benjalo ubashana. Ziyakurufa lezi womshana zikuhlukanise nezinto zakho mothi uyagoloza zikuphula ikhanda kungabi indaba zalutho ubashana. Abakasidlodlo wobashana behlome beyingovolo wobashana emalangeni babhodla umlilo bazwile wobashana bethungatha imigulukude ingozi wobashana eh wobashana eyiphusha boma arm robbery wobashana batheleke ndawana thizeni wobashana konanda kwashuba wobashana gogogo hey vulani omadoda yithi abakasidlodlo yini ngasidakelwa nina sikho hambani esamangele wobashana eh irespond wobashana kwasho ukuthi lezi ezila endlini wobashana inyanga yabo yasembombela wobashana yathi hey nina Makufika abakasidlodla nobanquma angeke banenze lutho nginishaya ngentelezi enzima kabi wo bafana. Hayi kwalungisa amapayipi lokhu ukuthi kuyabanquma bakasidlodlo umshana zashona phansi zakasidlodlo zithatha ikhava kushubile wo beshana. Kanti abafana wo beshana ababuzanga elangeni. Oh beshana zinkunzi ze-elite unit lezi eh ezikhishwa uma izovithiza nje indaba yokudlala ama resist arrest uyoyibona ukuqeda. Hayi umshana zingena seyingena nangemfanti yesicabha lezi nangemfanti yamawindi ezinye ingena nangaphansi kwesicabha ubeshana kushubile ingena nangeroof. Kwawusaphazapha endlini wobashana kwachitheka iy'kiki kwasaphazeka amakhondomu aseklinikhi abhale ukuthi banana flavor kwashuba wobashana. Siyamemeza nesalukwazi sakamakhelwane wobashana. Anogada wabafana kugcine ngingena iy'nkukhu zami ngalapho zingadubuleki. Ngike ngasho kodwa ngathi le ngane angiyithembi le ngane. Igebengu lezi. Khona kunjalo wobashana. Yasho lonto wobashana. Ememeza emawuzini ubashana ish inhlali balanda ish ngqibhobho ish indolontshi abakazidlodlo ubashana eh bashthela phansi mkhulukuthi ubashana ewu2 ubashana wasaphazeka ukupopcorn wachitheka amakhokhi kwashuba ubashana Oyedwa ubashana wathi bye bye waqhuma uThufithu wahuhuluza ngesilevu phansi ubashana kwavithika iande ebhala ukuthi kudala siwuhlupha umphakathi siwushubisela kwamshubela naye ubashana. Hayi waqhuma ibhuzi ezinqini bamjikijela ivenini evithile njalo inhlamvu ubashana. Mkhalela kanjalo amasongo asigonyela kwashuba ubashana. Hayi ubashana kunanda kufa isigebengu kuzalwa isigebengu. Ah womshana ngathi idilika ebhasini lezi. Zumkhosi akukho ukubambisana ezweni ubashana kunanda bexhashazwa abantu eh kudliwa imizamo yabo ubashana. Isaso sholonto ubashana basobha hey lo. Ciao Plarum. Thuqa sayikubi kushubile nanda umshana.